kweningakwaziyo, thina sikhuleka kwesikwaziyo, ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Verse 23. Kodwa isikhathi siyeza, sesikhona namanje, lapho abakhulekayo abaqinisileyo bayakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso, ngokuba uBaba ufuna abakhuleka kuye abanjalo. 24 uNkulunkulu ungumoya, abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Verse 40 Athe ukuba eze kuye amaSamariya, amncenga ukuba ahlale nawo, wahlala khona izinsuku ezimbili. 41 Bakholwa abaningi kakhulu futhi ngenxa yezwi lakhe. 42 Base bethi kowesifazane, Asisakholwa ngokulanda kwakho nje, ngokuba sesizizwele ngokwethu, siyazi ukuthi lo ngempela unguMsindisi wezwe. UJohane chapter 3 verse 6. Lokho okuzelwe inyama kuyinyama, nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya. Luke chapter 24 Luke 24 verse 13. Bheka ke ababili babo babehamba ngalona lolo suku beya emzaneni othiwa i-Emawuse okude neJerusalema amastadiyu angamashumi ayisithupha. 14 Babekhulumisana omunye nomunye ngazo zonke lezo zinto ezehlakeleyo. 15 Kwathi besakhuluma bebuzana, uJesu uqobo wasondela wahambisana nabo, kepha amehlo abo abebabhekile ukuba bangamazi. Wathi kubo, Zindaba zini lezi enikhuluma ngazo omunye nomunye nihamba na? Base bema benyukumele. Omunye nguKleyophasi igama lakhe, waphendula wathi kuye, Wena uyisihambi eJerusalema, ungoyedwa ongazazi izinto ezenzekileyo khona ngalezi zinsuku na? Wayesethi kubo, Zinto zini na? Bathi kuye, NgoJesu waseNazaretha, obengumprofethi onamandla ngesenzo nangezwi phambi kukaNkulunkulu nabantu bonke. Verse 28. Base besondela emzaneni ababe ababeya kuwo, yena washaya sengathi udlulela phambili. Bamncengisisa bathi, Hlala nathi, ngokuba sekuzakuhlwa, nemini isiyadlula. Wangena wahlala nabo. Kwathi esehlezi nabo ekudleni, Wathabatha isinkwa wabonga, wasihlephula wabanika. Amehlo abo ayesevuleka bamazi, wayesenyamalala kubo. Siyabonga Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla onke, Kumkani wokumkani, langa lokulunga, nyange lemihla, liwa laphakade, maxhoba ayakhawuleza. Izwi lakho Nkosi linamandla, izwi lakho Nkosi liphilile linguwe, liphefumulelwe nguwe Nkosi, lingcwele. Baba wethu onamandla onke, siyathandaza namhlanje ekuseni egameni likaJesu waseNazaretha, sithi impela Nkosi yenza intando yakho kule ndawo ngezwi lakho. Thixo wethu onamandla onke, engathi Nkosi besingakhuleka ngomoya, sikhuleka. Insindiso njengokusho kwezwi lakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sikunikeza udumo nasekuseni ngezwi lakho.